Sanibonani ababukeli nabalandela bensika uSizwe TV1. Imina nje umkhulumzeliwa sengivela khona la. Senginesikhafunyana nje ngingakavele ngenxa yokuthi amathasa ubabhize kakhulu, so angikhona nje ukuthi ngibe nesikhathi sokuthi nina sibonisane 1 no 3 njengoba kunombizo eningi nje bayibuza ngayo abantu mayelana nomsebenzi wami. Ngisakhona futhi umsebenzi usaqhubeka ngephambili ukusiza ngawo abantu, bona nje abantu bayotholela nje usizo la kumina. Khona le engisho khona manje ngifuna nje ukuthi abantu bawazi nje ukuthi umkhulumzeliwa ukhona, and ngifuna ukubabuzele nje ukuthi kunento bayibuzayo iyona le engilethe la, izothi ngingahlangani no cameraman okwenjengamanje ukuthi kunombuzo abantu bayibuzayo mayelana nomsebenzi wami, mayelana nalo video siwenze ngayo yogcina yokuthi umuntu aka-understand ukuthi le imali esebhakethini ngawenza kanjani. So khona naloko ngize ngako la ukuthi ekugcineni kwale video ngizowenza lo msebenzi ukuthi umuntu nomuntu awubonele ukuthi lo msebenzi lo ngawenza kanjani, and ngizobavezela ukuthi ngawenza le ndlela le iwezeke ngayo, izokwenzeka ngayo khona manje. So kulaba balandela nje besika uSizwe TV1, kulaba nje bangilandela mina njengomkhulumzeliwa, ngithe sanibonani kunina and kunento niyilindele kuzothi niyibone, and ngiyakuthembisa lento le ukuthi nizoyibona. Lento engize ngayo la ukuze ukuthi nani niyibonele, niyithole imali. Lento sizele ngayo la ukuthi nina niyibone imali. Khona manje ngizoweza le video ngayigcina ngayo kule channel le yomsika Sizwe TV1 ukuthi le imali ebhekathini yesebhakethi abantu ake-understand namanje ukuthi le mali ngawenza kanjani. So abanye abantu bebavele bathi hayi le mali njengoba bekunamazi abovu namnyama khona lapho ngephakathi ufake imali. So khona namhlanje ngibalethele amazi kuphela, kungekho nje la amazi abovu nalamnyama, ngibalethele laba nje kuphela kwezela ukuthi bayibonele ukuthi akunamali, ngisebenzisa umuthi nje kuphela uzothi ngikhandele imali. And mawungabe nje uthi ubuka isandla zami la, awukho nje umshini okhanda imali kule zandla zami, but mina nginamandla wokukhuluma nabantu badala okwenza yonke umsebenzi kuzothi umuntu aphumelele abe nemali. So khona nalaba nje bafuna khona imali, khona nalaba nje banenkinga nesemndeni, khona nalaba banenkinga mawungabe uyaphila unenkinga, umuntu nje uthi inkinga isiyaphela izinkinga zomuntu mawungabe umuntu ushonile, kodwa umuntu ophilayo unenkinga, ngicela ukuthi nje masondele kumina makakhulume nami nje. Uyangifonela akangithole ku WhatsApp ku calls, ama calls nje cela ukuthi ningene ku WhatsApp ushiya umyalezo nje, okanye laba abakujimela ama video call. Ama video call mina nginankinga nawo, kodwa umuntu nomuntu uqala bingelele ukuze uthi baba ngicela ukukhuluma nani nje nge video call. Ngiyacela nje njengoba kunamaphara nje bahaka ngayo inamba zabantu. So loko umuntu mawufona engathi ufikele ufone nje i-video call, mina ngisayiphendule ngenxa yokuthi umuntu nomuntu noma mina mangifika umzi wakho ngiyaqala ukubengelela, bese ke i-conversation iqala lapho ke kuya phambili. So from there mina nginankinga makungabe uyangifonela video call ukuthi uconfirm nje ukuthi umkhulumzeliwa uyena, uzongifitha mina nje ukuthi ngisakhona futhi lo msebenzi lo ngizokwenzela. Into yokuqala kunendlela yokusiza umuntu efonini ecingweni, iyona abantu aka-understand, kodwa abantu bayaphumelela nayo futhi kuyona. So ngelinye ilanga ngizoletha abantu labo baphumelele ngayo kule video le ukuze ukuthi babone, okanye mina ngithande ukwenza nje into abantu laba ama client bami bayabone njengoba wenzela ukuthi uzowenza attack ukubona nje ukuthi baphumelele, uzokwazi vele ukuthi banemali, but ngizoweza izinto zokuthi bangabonakale ubuso bawo ukuze ukuthi nabo bayikholwele bafike kunina bawuchazele yonke into ukuthi umsebenzi wakho uhamba kanjani. So into yakhona umsebenzi ungene imali ebankini, khona nalapho ngizochaza kahle uzokuthi umuntu nomuntu I-understand. Ngisho imali endlini iyakhona kungena imali endlini esikwameni noma ibheki mawunayo ibheki, mina ngiyawezela imali khona lapho endlini kuwena uyitholele yonke imali iphelele. Umsebenzi wami into yokuqala ngayo kumele wazi nje ukuthi mina makungabe noma udinga 5 rand usuka kumina ukuthi ngikwenzele mayelana nalo msebenzi, uzodingakala imali yokuqala ngayo umsebenzi.
and naloko nje imali yokuqala ngayo umsebenzi wonke umuntu uyakwazi nje ukuthi kuba khona imalini and umuntu uphumelela kube nemali ingakanani. So naloko nje ngizosho manje ukuthi imalini yokuqala ngayo umsebenzi and umuntu uphumelela nemali ingakanani. Mawungabe uza kumina umsebenzi wami ngiyaqala nje ukusiza ngayo umuntu nemali engango 10 million rand kuya phezulu. Mangithi 10 million rand kuya phezulu umuntu uyayithola 10 million rand. Mawuthola 10 million rand mina uyangikhokhela 2 million rand. Uwezeka ukuthi ube nehlahla abantu badala bakuthande. Lento le uyezile ukuhlangana nami ngikwezela umsebenzi wakho okanye ukuthi umsebenzi wakho ngikwezela lapho ukhona endlini mina sengila esigodleni khona naloko kuyakwenzeka futhi kuyaweziwa khona lapho ke futhi umuntu uyayitholela lapho imali lapho ekhaya. Mangithi before ngiqhubeke kunabanye abantu ngibasizayo endibona mangabe ngibasizile umsebenzi uzongena imali endlini okanye umsebenzi uzongena imali ebank bona bacisha amafoni bacabanga ukuthi bona nje basile umdlula mina bakanti bayakhohlwa ukuthi mina ngibasizabo kuzokuthi bona nje baphumelele nale mali. So abafuna ukukhokha ngisho kulabo abantu bangafuna ukukhokha ukuthi nje nina mawungabe noma ungacisha amafoni njengoba mina okwazi ukuthi mina nje ngakusiza le mali noma mina noma sikathini ngakhona ngenyamalise yonke nje inyamalale ibuyele kumina nina nisale ninganalutho futhi sekunjalo. So asithembane phela amazweza umsebenzi wasecingweni. Lento engizele ngayo la ukuthi ngigcwalisele ukuthi umsebenzi wasecingweni uwona osheshayo uwona iweza yonke into umuntu ayithole imali ebank iya reporter iza kuwena ukuthi nje imali seyingenileke uze kuwena nje ukuthi uyokhipha yonke noma uzokhipha kancane kancane kodwa okusala ukuthi wena uyaqala ukukhokhela mina ke lenye imali nje ukuthi wena uzoyibonela ngempilo ukuthi uzoqhubeka kanjani. Amen. So namhlanje ngizophinda njengokuthi ngiphendule one by one abantu sebaningi babuze into yi1 kungakuba ngizela namhlanje ukuthi bona bayibonela ukuthi imali esebhakethini ngiweza kanjani and nginamandla angakanani. Khona lokho abantu banenkinga eziningi ngiyayiphinda lokho ukuthi mawungabe unenkinga nje umndeni isithanda zakho awukhona ukuthola ingane awukhona nje ukuthi uphase esikhweleni lokho nje nakho konke nje umuntu nje mawuna inkinga cela ukuthi ukhulume nami ke mkhulumzeliwa mina nje ngivela la noma mangabe ngivonela video call mina nje futhi ngizotholakala la mina ngizokwezela konke kuzokuthi nani niphumelele nibe impilo nje niphile nalabantu nifane nalabantu banemali kunjalo ke baba. So khona namhlanje ngizokwenza lento le yokushesha kwenzela ukuthi nani nibabhize kakhulu babukeli anazo isikhathi siphelele. Abanye abantu akaqedanga nje ukwabukela ama video ngenxa ukuthi nje babhize noma bayithola ivideo somewhere. So khona namhlanje ngizokwenza into yokushesha ukuthi nani niyibonele ukuthi le mali itholakala kanjani and le mali mawungabe ngiweza ebhakathini ngiweza kanjani. Amen. Cela ukuthi nje ungiphelele ibhakethi. So ngizokhona nje ukuthi mina ke ngiweze lo msebenzi phela ibhakethi. Umuntu oshuda le bhakethi ngingathi kanjena ke alinambobo le bhakethi alinambobo alinalutho nje liyabonakala nje ukuthi alinambobo mangithi ngiyashaya kanje uvaliwe konke la akho kuvuliwe la kodwa lana nje ngizoweza isimanga la ngizoweza imali kuzokuthi nina niyibone ukuthi ngiwezile imali nani nizokhona niyikhona nje ukuthi lento le umkhulumzeliwa vele uyaweza isimanga abantu bayaphumelela kusukela kubona. So mina ukuzwa kwami khona namhlanje ngizokuthi ngiphinde ngiweze leli bhakethi lelo ke ngiweze ngalo imali mina niyibonele ngiphinde futhi kweleli umbuzo nje why ngiweza kwasibili leyo ngiweza kwasibili ukuthi ama video onke akasemuva wonke umuntu waphumelela wathola imali ingenankinga wabona ama video ngiweza but lo abantu baningi bebenombuzo eningi ukuthi hayi la ukasho nje vele kule amazi uthi hayi la amazi le kade unemali ngephakathi yasemnyama lesikade uthela amazi ebhakethini kavela imali kodwa la ngifuna nje ukwenza pure order kuphela ayikho into umnyama izovela ayikho into ibovu izovela la ukuthi izovimba imali. So khona naloko ngizoqala kanjena ke ukuzokuthi nani niyibonele nje ukuthi imali siweza kanjani noma isimanga sisebenza kanjani noma umuntu unamandla kodwa lo ungakubona engathi kuweziwa la into elula lokho nje kuba khona amandla kune isinyanga lezo sidinga khona amandla ukuze ukuthi bafane nami kune process inkulu
but ngicela ukuthi nikhulume nami ke mawungabe nidinga yona nje iyezeke kunina. Lento ngizokwenza la mawungabe nidinga kunina noma iyezeke kuyona. Abdi Bernard, sure. So ngizokwenza konke la. Mangiwenza konke la sho ukuthi nina nizoyibonela ukuthi okay umkhulumzeliwa uwona nje lo wenza umsebenzi wakho. Khona lokho ngizophinda futhi nizobona engathi hayi kunemali ivelayo noma kunemali izowala. Ayikho imali la, kodwa nje ngifuna ukwenza umsebenzi ukuthi kumele ukwazi nje ukuthi Abdi Bernard wami akuhambe mahala. Abdi Bernard mangabe ngiyamthuma somewhere nje Abdi Bernard uyolanda imali, ngisho nalo msebenzi wakho esecingweni ngiyawenza lokho imali nje ukuthi nina niyithole lapha niyithola khona emafonini kuze report ukuthi imali isengenile engango 10 million rand yokusukela kwabafana abafishane. Mina nginabo abafana abafishane ngisebenzisana nabo, ngisebenzisana namajozi, ngisebenzisana nabantu abadala, ngisebenzisana nabafana abafishane konke nje mina ngisebenzisana nabo. Futhi lapho ke nginamandla. Mawungabe uyambona nje emgqaqweni ukuthi baba cela ungezele imali, ngithi hayi ngiyaxolisaka ngeke ngikhona ukungezela imali. Mawufuna imali nje iza sikhwajeni sami, mawufuna imali nje fona uthi baba ngidinga imali, cela ukuthi ungisize nje efonini. Mina ngizokusiza efonini, imali niyitholele khona lapho nikhona. But mawungabe unenhliziyo ukuthi nibaleke njengalabafana abangigcine ukubasiza babaleka nemali kanti bayafona nje imali mawubona ukuthi seyinyamalele khona la engiphethe khona la ibhodlela lamazi leli bhodlela lamazi kunemuthi nje kuphela. Lo muthi lo nizovela nonina nizobona ukuthi akho mali la, akho mali amazi nje kuphela la. So mangithi ngiyalivula ke leli bhakede ngifuna ngiqale nina niyibone nje ukuthi imali umuntu unamandla wenziwa kanjani. Amen. Niyibone lapho ukuthi kwenziwa kanjani umuntu kuze ukuthi ayithole imali. Lo niyibona nje umuthi lo kuphela lo ayisiyo imali le. Mawungabe nina niyasho nje ukuthi hayi lo muntu ufake ngawo washintsha kuba khona nje imali, usho ukuthi le imali izonyamalala kuzokube amaphepha lutho. Awusiyo nje umkhulumzeliwa. Umkhulumzeliwa mawungabe usiza umuntu imali uhlala naye forever. Buza umnikazi weleshanelo ukuthi le mali hlezi ngimupha yona yazi yashintsha kuba amaphepha yini. Yena nje uzoba umfakazi wami futhi uyena nje uzoba ukuchazela yonke into noma ngikho duze naye ke, but useduzane nje ungakaphelele inyanga le ngizoba duze naye ke ngizokhona ukuchazela yonke into kahle. La this is amazi lawo isilute order. Ngiyalivula iphepha kusho ukuthi ayikho lutho ngephakathi. Silute order this one, yabo. So ngiyawavula ke ngifuna nje ukuthi nina niyibonele ukuthi umkhulumzeliwe uma ufuna ukwenza imali wenza njani. Wona lamazi nje kuphela amhlophe nje, namhlanje ngize namazi amhlophe futhi awona nje ukuthi amazi lawa angcwele ukuthi njani. Hayi lutho ayona, this is not a whole water but la amazi silute one. Awona umthandazo, awona lutho but nginamandla okwenza lento le. I'm challenging anyone mawufika kumina nje uthi hayi mina lento le angi-understand. Hayi buza phela noma ufone kumina nje uzofunda, ngizokufundisa ube njengami. But mawufuna ukufunda lento le ayona into namhlanje iphela futhi ayona into elula. Kumele usiqine kuwena ube indoda. 2 kumele ube nemali. Phela ukufunda lokho ke kune process inkulu. So khona manje sengiphethe le bhaketi. Makungabe niyayibona le bhaketi kunamazi nje kuphela nomuthi. Kunamazi kuphela nomuthi. Sho ukuthi ayikho imali evelayo la. Kunamazi kuphela nomuthi futhi alinambobo leli bhaketi njengoba mawubona nje amazi ngeke awe nje la. Khona la kunomuthi kuphela. Ngicela ukuthi nisondele kancane bayibone nje ukuthi kunomuthi namazi kuphela. Ayikho mali la. Mawungabe nje ukuthi kuzoba njalo ke mina ngifuna nje ukuthi babone bona ukuthi Abdi Bernard babona bawenza njani nomsebenzi wabo kuzokuthi bona bayibonele. Abdi Bernard, oh ajawule. Abdi Bernard, oh ajawule. So manje khona manje nje ufuna ukuyithumelela lento le ukuthi nina niyibonele into esheshayo ukuthi bazongilethela into ingakanani.
cela ukuthi nihambe nihlangane nabafana abafishane, nihlangane nabantu abadala, nihlangane nabafana abahamba nomoya, kwenzela ukuthi nonke nihlangane ningilethele into yokuthi bona bayibonele uzoba umyalezo lengiyezayo la. Khona la awukho umdlalo ongiyezayo. Please ningafone uma kungabe awuyazi ukuthi nizofunani kumina. Fona uma kungabe unenkinga, uma kungabe kunento edingakala kusukela kumina. So please cela ukuthi sizwane kahle-ke, sibonisane 1 no 3 ukuze ukuthi nani niyibonele, nani niyibone nje ukuthi imali yakhona ingena kanjani. Cela ukuthi ungiphe isifalo lapho-ke ngivale ngibathumelele labafana ukuze ukuthi bona bayibonele ukuthi imali yakhona iba njani. Cela ungiphe lezo sifalo engipha zona, ngifuna nje ukuthi nani niyibonele ukuthi akho mali la, ayikho imali futhi ngiyayivala-ke. Manje mangivala-ke ngiyayivala kanje, ayikho into izocisha la, asicishe lutho la asicishe lutho la. Ibhakethi leli asicishe ngayo lutho leli bhakethi ufuna siweze ngalo imali. Ngibathumela ukuthi benathi Abdi Bernard, cela ukuthi unihambe noma ingaba into ingakanani. Angisho nje ukuthi uphethe njengomsebenzi wabantu ukuthi badinga imali yonke iphelele, but ngifuna nje ukuthi bayibonele bona ukuthi umsebenzi wami ngisebenza kanjani, kuze ukuthi bona nje bayibonele njengomzekelo nje kuphela. Lento engifuna ukwenzayo la umzekelo nje kuphela. Abdi Bernard, cela ukuthi ngiyakuthumela nje nihambe, mizo nihambe, manibuya ningasize phela ukuthi niyabuya. Usheshe phela ungakaphele ngisho i5 minutes, ngiyacela lokho please. Sebahambile-ke bafethu. So lento ngizocela kunina ukuthi mawufuna ukusebenzisana nami, cela ukuthi ni-understand ukuthi lento lesiwenza la, lento ayiyona into yokuthi ufike namhlanje bese ngongitshele noma uthi mawufona baba ngiyayideposita le mali lento umsebenzi ngizowenza la kuyafana noma wena ngingawenzela ngisho ulapho ekhaya. Into yakhona 10 million rand, masothole 10 million rand, mina uyakwakhela 2 million rand. And umsebenzi ngizowenza la makungabe kunento izovela la, kumele ukwazi nje ukuthi mawufonela mina 25,000 ube uthi uyihlanganisile. 25,000 iyona imali yokuqala ngayo umsebenzi. Mawungabe kunombuzo understand mayelana nemali, mina imali ngiyaqala ukumsiza ngayo umuntu engango 10 million rand kuya phezulu. Ngiyasho futhi ngiyayiphinda leyona kuze ukuthi ni-understand, kodwa imali yokuqala ngayo umsebenzi i-25,000. Bantu baningi sebalindele nje ukuthi kuzovela yini kuleli bhakethi. Leli bhakethi le ngiyakuthembisa nje ukuthi lama babuya labafana abafishane babuye nemali. Mabebuyele nemali, leli bhakethi le uzovela imali. Mina ngithe makavele imali, akho ivideo uzogada. Noma ungabe nje uthi umnikazi wensika Sizwe TV1 akasekho la kumina, but naye futhi ujwayele noma ungabe uyembuza nje akaze ayikhathe ivideo yami ukuthi ngiyayiqala lokho kunye noma ngeze njani lutho. Mina eyami mase seyiqalile kuzofika egcineni, noma yena umnikazi uyakwazi lokho. Amen. Ngiyabonga abafana abafishane. Kona lokho nje abafana abafishane sebasondela manje ukuze ukuthi bafike la kumina. Ngiwenza umthandazo nje ukuthi bona bafikele kule bhakethi bashiye le mali ngaphakathi. Cela ukuthi nje nishiye le mali ngaphakathi, mongabe niyiphethe yonke into niyiphethe ngayo mayelana kumina. Lento ngicelile ukuthi ababukeli bami nababalandela nje balisika Sizwe TV1 bayibonele bona ukuthi umkhulumzeliwa sowufikile, umkhulumzeliwa wezela umsebenzi wakhe akasekho la kumina, but naye futhi ujwayele noma ungabe uyembuza nje akaze ayikhathe ivideo yami ukuthi ngiyayiqala lokho kunye noma ngeze njani lutho. Mina eyami mase seyiqalile kuzofika egcineni, noma yena umnikazi uyakwazi lokho. Amen. Ngiyabonga abafana abafishane.
khona lokho nje bafana bafishane sebasondela manje ukuze ukuthi bafike la kumina. Ngiwenza umthandazo nje ukuthi bona bafikele kule bhakethe bashiye le mali ngaphakathi. Cela ukuthi nje nishiye le mali ngaphakathi mongabe niyiphethe yonke into niyiphethe ngayo mayelana kumina lento ngicelile ukuthi ababukeli bami nababalandela nje bansika Zizwe TV1 bayibonele bona ukuthi umkhulumzeliwa sowufikile, umkhulumzeliwa wenze lo msebenzi wabo. So ngicela ukuthi nina nje niyilandele lento le ukuze ukuthi nina nje nani nje nishintshe impilo yami kusukela kumina. So bafana bafishane ngicela ukuthi nishiye le mali ninganyakazi, ningathindele ibhakede, ningalivule. Ngiyacela just nishiye le mali ngephakathi kuphela. Amen, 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 amen. Lento siwenza la ngiwenza lento e-shortcut. Lento siwenza la ayona i-10 million izovela iphelele noma ukuthi iyafana nokuthi wena uyitholele imali yakho khona lapho khona lutho, but la ngiwenza khona umzekelo kuzokuthi nani niyibone le mali niyithole. Amen, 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 amen. Cela manje, cela mali, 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 cela mali. Sebabuyela bafana bafiyane. Khona konke kuzovela la noma konke asibukele nje ukuthi sibone nje ukuthi into yakhona izovela ingakanani. But mina ngiyakuthembisa nje ukuthi kunemali izovela. And abafana bafiyane mangabe bangitshelene nje ukuthi babuyile nje ukuthi vele bona baphethe leyo mali. So lento ngiwenzayo la uthi nina niyibone ukuthi umkhulumzeliwa uyaweza isimanga lapho ningalindelanga khona ukuthi izokwenzeka isimanga khona la. Cela ukuthi nivule ke camera, cela ukuthi nisondele kancane bona bayibonele nje ukuthi into yakhona bonakala imali. So lento engizele ngayo la imali nali nje isifalo leso ke kade benithi nje isifalo yini le imali le yamithi yona imali. Cela ukuthi nibuye kancane bona bayibonele ngibabekele lana nje ukuthi bayibonele ukuthi iyona imali. Abantu mawungabe badinga imali iyona lento engiyezayo la. Lo umuthi nawo amazi awekho abofu, awekho amazi amnyama namhlanje ngiwezile nje futhi nje isilute order kuze ukuthi niyibone le imali ikhona khona la. So khona lokho nje engihlalele la noma makungabe udinga u25,000 noma mangabe udinga 10 million rand noma udinga 20 million rand khona naloko umsebenzi weziwe la 2 hours. Futhi kumina awufike umuntu ojakayo. Mina akangifonele umuntu uthi ngiyayideposita imali bese kangitshela after 30 minutes ayikangena le mali. No, kuna process engiwenzayo. So makungabe nje ukuthi wena nje ufuna ukuza kumina ungakhona ukufika kumina ngisethekwini ngokuhlala. Makungabe wena nje uthi ufuna ukwenza into yokuthi nawe uyibonele nje ukuthi imali uyitholele khona ebank lapho ke njengale ndlela babonga ngayo abanye abantu bafike babonga. So mina angilethe wonke umuntu ukuze ukuthi babonga bafike kunina. No, mina abantu bafika kuyobonga ngiyababongisa nje abantu kumina ngihlangane nabo kuphela kungekho icamera njengoba abanye abantu bafuna nje ukuthi bona impilo zabo siqhubeke banengane banobani. Futhi nje mina angikhethe umuntu, uyasebenza awusebenze wezani ngokuphila, mina ngiyakusiza kuze ukuthi le mali uyithole. Imali yokuqala ngayo umsebenzi 25,000, imali yozophumelela ngayo 10 million rand. Mawunehlahla imali izonyuka kuya phezulu. So naloko ngiwenzile leyo wenzela ukuthi ngiphendule nalabo bantu lebababuza ngabo ukuthi baba imali yakhona si understand ukuthi uyayikhanda imali but lawo amazi labovu kade ufake ngayo imali ngephakathi. Ngibuza khona manje ukuthi le kade ngifakile nawe yini khona la ngiwenze khona la amazi amhlophe nje kuphela. So naloko ngithi ngiyabonga kulabo abalandela, kulabo bathanda ukuthola usizo kwa umkhulumzeliwe. So into yokuqina mangabe ngiyakusiza namhlanje bhala wena wedwa nje ukuthi usizo luthole kumina namhlanje kuzokuphela 2 years. Ungatholela usizo kumina. Lokho akushintshe. Hayi ukuthi mangithi 2 years kusho ukuthi wena noma uzoshona after 2 years noma imali yakho izonyamalala after 2 years. No, but igama lakho still lizaba khona nje computer karabasha yami. Ngelinye ilanga nje ngizokufezela computer karabasha. Mangithi computer karabasha abanye abantu bacabanga into yokudlala. So ngizokuvezela nje computer karabasha niyibone nje ukuthi into yakhona eziwa njani. Amen. Ngiyabonga.